intombi nezinsizwa ngiyanibingelela kwelihle igama lomholi wethu Jesu. Ngibingelele Jesus. ngiyabingelela kakhulu bazalwane awabanamandla egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Amen. Ngiyabingelela ngabazalwane egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Hallelujah. Ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane kakhulu ugcwele ukumbonga enhlizweni yami uNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Benzalwa ke bazalwane ngolesihlanu egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Hallelujah. Amen. Iqonda kahle bazalwane ukuthi akusikho ukuhlakanipha komuntu noma ukuhlakanipha kwami. Zikhona izimo engedlule kuzo ezibhlungu. Zikhona futhi izimo ezimnandi engedlule kuzo empilweni. Ngiyambonga uNkulunkulu futhi zikhona ezinye ezimbi engisaya kuzo. Zikhona nezinye futhi izinto engisaya kuzo. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi kukho konke bazalwane uNkulunkulu ngiyamthanda futhi angakakuboni ongangehlukanisa noNkulunkulu. Noma ngabe ukwehluleka kwami endleleni kodwa ngeke ngize ngisuke uNkulunkulu. Amen. So ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane usuku lihambe kahle. Ngiyamkholwa futhi ukuthi usazoqhubeka angicele. Ngihlanganisa iminyaka yami bazalwane u38 ngaba khona emhlabeni. Amen. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane. Ngiyambonga nebandla ngilokho ezinhle abangifisela zona bazalwane ukwehlukahlukana kwabo. Ngiyabonga kakhulu bazalwane. Ngikhohle ubaselina wami bazalwane elidayali yapheka umbhede sesuka ekhaya. Amen. Ngicela niboleke nje ubaselina. Ngiphinde ngibonge bazalwane uBishop ukuthi usuku lami lokuzalwa aphinde angileke ithuba lokuthi amen bazalwane ngizokhuluma umlayezo kaNkulunkulu. Ngiyabonga kakhulu ke bazalwane. Amen. Ngumntwana kaNkulunkulu ke ngisindisiwe. Ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu bazalwane. Angaze ngese ngimsebenzele omunye uNkulunkulu. Amen bazalwane. Isihloko sendaba sethu izethembiso lokufezwa kwaso. Amen. Izethembiso lokufezwa kwaso. Noma ke bazalwane umlayezo mase ngibona ibandla lengaka enguphetheyo ngikwafika ukuthi mhlawumbe ngabe ngiyiphethe omunye umlayezo uma ngibona seningaka bangcwele. Kodwa ngoba kuyikuthi ke nanku umlayezo uNkulunkulu bengike wona ngeke ngize ngushintshe bazalwane. Futhi akukho nokuthi ngiyawushintsha ke ngoba iyona vele bekade ngutholile bangcwele. Amen. Ngicela sivule incwadi ngokaGenesis chapter 17. Amen. Chapter 17. Angizibamutele kakhulu bangcwele ukusizwa inkosi kodwa inkosi mayithi akuqhubeke iyoqhubeka ngcine lapho ngicine khona. Amen. Chapter 17 noma ungafunda nje uyosho uNkulunkulu ukuthi simaphi. Genesis chapter 17 isihloko ukuthenjiswa kwaIsaka. Hallelujah. Verse 1. U-Abrama eneminyaka engamashumi 990 uJehova wabonakala ku-Abrama wathi kuye, ngikuNkulunkulu uSomandla, hamba phambi kwami ungenacala. Hallelujah. Amen. Verse 2. Ngiyakwenza isivumelwano sami phakathi kwami nawe
ngikwandise kakhulu. Genesis chapter 12 verse 1. Genesis chapter 12 verse 1. Hallelujah. Isihloko ukubizwa kuka-Abrahama. Verse 1. uJehova wathi ku-Abrahama, phuma ezweni lakini nasezihlotsheni zakho nasendlini kayihlo uye ezweni engiyakukhombisa lona. Verse 2. Ngiyakukwenza isizwe esikhulu, ngikubusise, ngenze igama lakho libe likhulu, wena ube yisibusiso. Verse 3. Ngiyakubabusisa abakubusisayo, nokuqalekisayo ngiyakuqalekisa. Imindeni yonke yomhlaba iyakubusiswa kuwe. Verse 4. Verse 4. Wayesesuka u-Abrahama njengalokho uJehova emtshelile. uLoti wahamba naye. U-Abrahama wayeneminyaka engama-75 mhla ephuma eHarani. Chapter 17 verse 3. Verse 2. Ngiyakwenza isivumelwano sami phakathi kwami nawe, ngikwandise kakhulu. Verse 3. U-Abrahama wayesewa ngobuso bakhe. uNkulunkulu wakhuluma naye wathi. Verse 4. Bheka, ngokwami isivumelwano sami sikuwe, uyakuba nguyise wezizwe eziningi. Chapter 12 verse 2. Verse 2. Ngiyakukwenza isizwe esikhulu, ngikubusise, ngenze igama lakho libe likhulu, wena ube yisibusiso. Chapter 17 verse 4. Verse 4. Bheka, ngokwami isivumelwano sami sikuwe, uyakuba nguyise wezizwe eziningi. Verse 5. Verse 5. Igama lakho alisayi kuthiwa u-Abrahama, kepha igama lakho lizakuba ngu-Abrahama, ngokuba ngikwenzile uyise wezizwe eziningi. Ukhule. Ngicela siqhubeke futhi nokufunda. Sifunde chapter 17 verse 15. Genesis chapter 17 verse 15. Verse 15. Isihloko ukusoka. Verse 15. uNkulunkulu wathi ku-Abrahama, uSarayi umkakho ayisayikumbiza ngegama lokuthi uSarayi, kepha igama lakhe alibe nguSara. Verse 16. Ngiyakumbusisa, ngikunike indodana ngaye. Yebo, ngiyakumbusisa abe yizizwe, kuvele kuye amakhosi abantu. Hallelujah. Amen. Ngicela sifunde chapter 17 verse number 18 verse number 2. Noma singafunda 1 no 2 sigcine 5. Genesis chapter 18 verse 1. Verse 1. Isihloko uJehova uyahambela uAbrahama. Verse 1. uJehova wabonakala kuye ngasema-okheni aseMamre, ehlezi emnyango wetende ngesikhathi sokushisa kwemini. Verse 2. Waphakamisa amehlo akhe, wabuka, bheka, amadodana amathathu ayemi phambi kwakhe. Wathi ukuba awabone, wasuka emnyango wetende, wagijima ukuwahlangabeza, wakhothama. Verse 3. Verse 6. Amen. Verse 6. Verse 6, yes. uAbrahama waphuthuma etendeni kuSara, wathi, sheshisa, uthathe amaseya amathathu empuphu exolekileyo, uyixove, wenze amaqebelengwane. Verse 9. Verse 9. Athi kuye, uphi uSara umkakho na? Wathi, nangu etendeni. Verse 10. Verse 10.
wayesethi impela ngiyakubuyela kuwe emva komnyaka ngalesi sikhathi. Bheka khona umkakho uSara uyakuba nendodana. uSara wakuzwa lokhu uyakuba nenjabulo na? Nalejabulo na? Amen. Verse 13. uJehova wathi kuAbrahama, uhlekelele uSara ethi imbala lizakuzala ngimdala na? Verse 14. Kukhona into emahlulayo uJehova na? Ngalesi sikhathi emva komnyaka ngiyakubuyela kuwe uSara abe nendodana. Verse 15. uSara waphika wathi angihlekanga ngokuba wesaba, kepha wathi cha uhlekile. Amen. Hallelujah. Story lesi bazalwane esila eBhayibhelini noma indaba ela eBhayibhelini eyiqiniso ngoba istory kuyenzeka singabili iqiniso. Amen. Kuyenzeka ukuthi sibe neqiniso. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Kodwa le ndaba lena ineqiniso. Cela ukuphelela kancane nje ubhobho wami. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ufuna uze ngithinte ngomlomo. Amen. La bazalwane esifunda khona kunendoda eseBhayibhelini esiyaziyo sonke. Ke wafunda umama uMantshena ngayo last week. Hallelujah. uAbrahama uma ebizwa. Amen. Hallelujah. Uma ebizwa uAbrahama kulezinto abizwa ngaphansi kwazo noma kunama agreements akhona phakathi kwaAbrahama noNkulunkulu ombizayo. Kodwa futhi uma ebizwa aqalwa ngesivumelwano, uqalwa ngesethembiso athenjiswa sona. Hallelujah. Uma siqhubeka sifunda siyathola bengena esivumelwaneni noNkulunkulu ohambeni kaAbraham noma kaAbrahama. Amen. Hallelujah. iBhayibheli ke bazalwane la ke sifunda khona chapter 12 njengoba kwakufundiwe na last week. Uma ebizwa uAbrahama kuyashiwo ukuthi ke phuma endlini yakini nasehlotsheni zakho lapha khishwa khona uya ezweni engiyokukhombisa lona. Bese lithi iBhayibheli ngiyokwenza isizwe esikhulu ngenze igama lakho libe likhulu. Hallelujah. Amen. Uma ekhishwa ngalolu hlobo lokukhishwa unesethembiso sokuthi uzokwenziwa isizwe esikhulu negama lakhe libe likhulu. Bese ethi 4 ngiyakubusisa ababusisayo kanjalo nabaqalekisayo ngiyakubaqalekisa. Wayese yaphuma. Amen. Uma ezophuma uAbraham uphuma la ngecalling evela kubani uNkulunkulu. But kunezinto anganikwanga zona uma ezokhishwa ezweni akhishwa kulo. Akayalelwanga ukuthi uma ekhishwa zingakanani izimpi noma izinto azobhekana nazo endleleni. Okunye uzokubona ngendlela esephumile kodwa seqalile ukuhamba. Ngoba kwesinye isikhathi uNkulunkulu ekhuluma uNkulunkulu bazalwane uyawavala ama-channel ukuthi ubone ukuthi uzobhekana nani kusasa. Ukube kuthiwa abakhishiwe noma ababiziwe noma baphumile bebazi ukuthi bazobhekana nani endleleni yokubizwa ngaba baze beqale basuka ukuhamba. Hallelujah. Because
endleleni bebengatshelwanga ukuthi bazohlangana noXulu ujibajiba omncane ebahluphe endleleni ngaba bazange baqale baphume ngoba bethombe bebonisiwe abantu abazodibana nabo endleleni ngabe abangazange baqale baphuma ngoba bezohamba kuyisela impendulo ethi uNkulunkulu ngeke ungibize kubantu abazomhlupha endleleni mina ngifuna abantu abangcono kunoXulu omncane. Kodwa uma uNkulunkulu esenza isivumelwano kunezinto amthembisa zona ezoqala empini uthi ngiyokwenza igama lakho libe likhulu. Hallelujah. Ale wasakidayana Sekucisha umbhobho. Amen. Hallelujah. uthi ke uNkulunkulu mayeke akhuluma naye Sowuphansi ke lo. Amen. Angazi noma ucishwa yikho lokho. Amen. Amen. Kunezithembiso ke noma kunezinto ezimbili amthembisayo zona uNkulunkulu mabephuma. Into yokuqala uzokwenza igama lakhe libe likhulu ahlonishwe. Amen. Abese futhi abe ngubaba wezinjani wezizwe eziningi. Bese phinde futhi athi ngizakubusisa ngenza igama lakho libe likhulu. Kuthi bonke ke ababusisayo ngiyababusisa. Kanjalo nabaqalekisayo ngiyabaqalekisa. So kunalento ke ahamba emva kwayo ukuthi uma ephuma sikhona isibusiso ngoba uhamba naso. Uma ephuma ikhona abazalwane isizwe esikhulu hamba naso. Uma ephuma lenziwe igama lakhe labakhulu. Okusho ukuthi yena noma yedwa kodwa umbaba wezizwe eziningi. Lesi sethembiso akaphumi engasiphethe uphuma naso kodwa yena bazalwane. Hallelujah. Amen. Uphuma nalezo zothembiso zokuthi uzoba into enkulu kodwa ngalesi sikhathi akhishwa ngakho akasikho emkhulu bazalwane. Hallelujah. Amen. So into aphuma emva kwayo uphuma lento ethi noma ngingembuse la kodwa la ngiyakhona khona izinto engibekelwe khona. Hallelujah. Abazalwane noma ngingengalutho la noma abantu bakule ndawo bengangithathela phansi bengibukele phansi kodwa la ngiyakhona ngenziwe isizwe esikhulu. Hallelujah. Amen. Lithi ke iBhayibheli bazalwane waphuma ngifuna ukungena kakhulu leka mama uMazondo ukuthi waphuma nabangafunakala ukuthi aphume nabo. Amen. Kodwa into engiqonda ukisho ukuthi wamlalela uNkulunkulu ekuphumeni waphuma. Angithi bazalwane uma uNkulunkulu ekhuluma ngelinye ilanga noJeremiah uthi uJeremiah mina angikwazi inkosi ngisho nokukhuluma. Uthi uNkulunkulu ngizophatha umlomo wakho la ufika khona yini engizokhuluma. Yingakho ke bazalwane uNkulunkulu akeze ukubheka nokuthi ubani okhulumayo ngoba uyena okhulumayo. Hallelujah. Bazothi akafanelwe kodwa kakhuluma yena kukhuluma uNkulunkulu. Na umuntu engaqualify khona uNkulunkulu wakhe uyaqualify. Sometimes akahloniphi ngisho nezindoda kodwa uhlonipha izilwane. Ngoba kwesinye isikhathi besobukana sodwa sithi hayi angeke silalele usiyambonga ngeke silalele uyithemba ngeke sizathi so 1 no 2 no 3 kodwa kukhuluma uNkulunkulu la. Ngaba nikhona endlini kodwa nanizona lana nodwa kodwa ngoba sasize uNkulunkulu yingakho sila. Hallelujah. Hangishume yezwe indlu yakhe ingamagebhukani itshekile ngishiyezo umuntu onjalo ozohluphekayo ini intenze ukuthi sibe la sizofuna uNkulunkulu owendlulayo ukuthi ushiye isikhathi isimo sinjani ekhaya owendlulayo ukuthi ushiye izimo zimkanjani ekhaya. Wabizwa waphuma. Hallelujah.
uma ephuma utshelwe ukuthi kuzokwenziwa igama lakhe laba likhulu, kodwa akatshelwanga ukuthi lizoba likhulu kanjani, ngoba akaphumi nalento ezokwenza ukuthi abe yubaba wezizwe. Angani umyangezwe? uSara akanazi izingane, lo baba uphuma, haleluya, uphuma engazi ukuthi labantwana uzobathola kanjani. At the age of 75 mayekhishwa, haleluya, waphuma. Uma ephuma bazalwane, uNkulunkulu uyabuya at the age of 99 bazalwane, waphuma ena 75. uNkulunkulu mhlazane ekhuluma naye, kodwa ku-99 wakhe waphinde wabonakala uNkulunkulu wakhe la kade sifunda khona. Oh haleluya. Amen. Uphinde uNkulunkulu uzosenza ke manje, usezokhanda isivumelwano lesesithi hamba phambi kwami ungenasici. Number 2, bese ethi yena uzokwenza usiko lokusoka abafana, haleluya, at the not even at the age ku-8 days wabo bezaliwe bese yabasoka, haleluya. Sona sivumelana sebehamba naso esokwenza ukuthi noma ehluleka efuna ukwehluleka endleleni asakwazi ukwehluleka ngoba usengene esivumelanweni. Oh haleluya. Amen. Yafika uNkulunkulu lapha, uNkulunkulu ufika eqinisa indaba yokuthi ngiyokwenza ukuthi kube isizwe esikhulu. Lokho aphuma ku-75 negama elithi uzoba isizwe esikhulu, kodwa lapha endleleni lokhelwa izimpi, kodwa akakafiki lapha uNkulunkulu ezofanele ukuthi akhombise khona ukuphumelela kwesivumelwano ababenaso. Uma uNkulunkulu emkhumbula, uyafika lapha umfica uhlezi ngasemnyango wetende, haleluya. Uyibonakalisa bazalwane noma ufika esimo sabantu abazokhuluma la ekhaya, uNkulunkulu ukhuluma naye uthi kalomunye umuntu uthi uphi uSara unkosikazi wakho, haleluya. Amen. uSara usemva kwetende, akekho lapho khona uAbrahama, haleluya. Amen. Seliyashintshwa ke negama kaAbrahama sekuthiwa uAbraham ngoba uyise wezizwe, okusho ukuthi uma kwenzeka sibizwa ngelinye ilanga angeke sabe ngamagama ayizolo, futhi ngeke sabe ngezinto zayizolo. Sizohamba ukuthi sithele isivumelwano sethu nalo sibizile. uPetro kuthiwa uSimon, kuthiwa usoba uSimona, wena usawuPetro, phela leli dwala ngiyolakha ibandla lami. uJakobe awusoba wena uJakobe sowu-Israyeli, haleluya, ngoba ubambane nami kwaze kwasa nashintsha igama lakhe. Hallelujah. uSarai akasothiwa uSarai, sekuyoba uSara ngoba ngimenzile ukuthi abe umama wezizwe. Nawe mzalwane awusasiya lapho babekubiza ngaye bethi udeni ulahliwe, kodwa unegama elisha namhlanje. Oh haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Bangenzeka ukuthi sebekudelile baphinde bakulahla, baphinde futhi bakuthelela, baphinde bakuvala ukuthi ngeke uphinde futhi. Kodwa namhlanje ngifuna ukuqinisekisa negama elisho bizwa ngalo namhlanje. Baba wezizwe ini phakathi kwawo kuyovela amakhosi phakathi kwakho, okhalweni lakho khona izizwe ezisokhalweni lakho mzalwane. Kunabantu abazozalwa bazalwane bezalwe ngokhalo lakho. Gama lakho namhlanje,
awusesiyo Abraham kodwa usu-Abraham ngoba ngikwenzile usho akakaphatheki ukwenza kwakhe wenziwe yebo kodwa akaphatheka ayikho into ayiphethe esandleni azothi uma eyikhomba athi nansi into uNkulunkulu asho ngayo kodwa khona into ayiphetheyo uphethe isethembiso uphethe amazwi kaNkulunkulu ngoba amazwi avela kuNkulunkulu awedlulelwa isikhathi amazwi avela kuNkulunkulu awaguquki nesethembiso esithenjiswe nguye asishintshi siyangena esethembisweni singabantu sihamba endleleni siguquke esethembisweni kodwa uThixo esimkhonzayo ashintshwa indlela yethu bazalwane. Yezwakala le conversation ephakathi kwaNkulunkulu noAbraham. Uyayizwa Sara ungaphandle kwetende. uSara uma eyizwa le conversation bazalwane wahleka uSara. Hallelujah. Amen. Wahleka uSara into ehlekisa uSara lithi iBhayibheli uthi sengimdala kangaka. Sengimdala kangaka ngingaphinde kimi tholakala indodana ngibe nabantwana kanjani sengimdala kangaka kusho iBhayibheli bazalwane. uSara information kaSara kukhona into enga-edithiwe kwi-information kaSara ivalid kodwa khona into ofanele edithe uSara. Haleluya. Amen. Kwi-knowledge kaSara wazi ukuthi abantu abadala bayitholi ingane information kaSara kodwa information esezwini ithi sibelethweni azongena amazwi. Una information uSara enough kodwa enough ngalolu suku namhlanje. Ikhona information uhamba nayo uSara ukuthi abantu abangasayela wina bayitholi ingane kodwa kuleyo information khona information emgeja ukuthi ubani okhulume leyo nto. Uthi sengaphinde ngibuyele ngiyojabula nomyeni wami wahleka uSara. Wahleka uSara bazalwane ehleka usuku. Kwezwakala lenkulumo ekuthiwa uhlekano weSara. Ikhona yini into enkulu elikhulu kakhulu kusimakade nawe. Hlekano weSara. Ngathi uthi uNkulunkulu la kuAbraham. Ngathi uNkulunkulu uthi kuAbraham hlekano weSara. Kukhona yini okumehlulayo uNkulunkulu? Besethi uSara usheshe wahleka. Kanti akazi ukuthi uSara uNkulunkulu umzilo uAbraham. Kodwa kusise kuAbraham kuzoba yisi isibeletho sikaSara ezoba. Hallelujah. Amen. Uyihleka ulithi iBhayibheli wahleka usulu with the knowledge ayenayo azi ukuthi ngeke bekhulelwe abantu bese bebadala futhi bengasayi endaweni bazalwane kodwa namhlanje information ayenayo yayingaphelele kulolu suku namhlanje kodwa ngitshela ukuthi kunesikhathi kunezinye izinto. Hallelujah. Amen. Zibe right ikhulunywe ngodokotela kodwa siyaphelele ngodokotela ngoba kwesinye isikhathi udokotela umzimba wakho ufundele kodwa uThixo uwekhandile. Udokotela mayikathatha ifayila yakho yaphinde iyahlala esandleni sakhe usuyoba isikhukhubala sikadokotela kulandele ngokuthi uphethe ifayili yakho. Khona ufakazi kababa uZwidi ngiyaxolisa nceke inkosi ukuthi udokotela wathi namhlanje Zwide lewe
wheelchair iyona esikufanele ukuthi uzophila ngayo. Wathi udokotela waqeda wathi cha. Wathatha ifile udokotela waguguba nalo walandela ngemuva ubaba uZwide elandela ukuthi akasahambe edonsi wheelchair emva kwadokotela. Kanti udokotela ufundele umzimba kaZwide, uNkulunkulu ukhandile umzimba kaZwide. Noma ngithini uZwide emva kwadokotela khona information angayazi. Bahleka usahleka lwesana. Khona yini okumehlula uNkulunkulu? Itheni version kukhona okulukhuni kakhulu kunokusimakade. Kusimakade. Kukhona yini okukhuni kakhulu kusimakade. Ngenzela siyamehlula ingane zami. Hleka lwesana khona okumehlula uNkulunkulu. Ngenzela ukuthi yehluleka lapho ehluleka khona emsebenzini noma ngabe kupho ehluleka khona. Kodwa uNkulunkulu bazalwane kukhona yini? Khona yini? Ukhona yini okulukhuni kakhulu kunayo? Kuye. Kukhona yini? uNkulunkulu wethu bazalwane. Athi nina nonke nikhatheleyo nenisindwayo bese thiphonsani kimi nithwalele ethina bicho kanilula bazalwane. Haleluya. Sithwalelwa nguye izimo zonke ezizehlula endleleni. Luke chapter 18 verse number 37 or 27 athi ongenzeki kubantu kuye kuyenzeka. Usala ngabona phethe ingane, usala ngabona ephumelela, usala ufishwa iminyaka yakhe, kodwa uJesu uyendlula eminyakeni yakhe. Bamesethembiso sakhe. Uyendlula ukuthi usala uyibuke kanjani indaba yakhe, kodwa ubheka ukuthi uThixo yena uyiphethe kanjani indaba yakhe. Ngoba ngenzeka ukuthi uyibuke ngenye into, ngendlela indaba yakhe, kodwa uThixo uyibuke ngenye indlela. Declare wena ngoba umuntu uthi ngeke ngisakwazi, ngeke ngisaphinde futhi lesi simo, kodwa uNkulunkulu uthola ukuthi indlela yakho uyibuka ngendlela. Buya futhi kancane. Aphika uSara. Athi uSara cha angihlekanga. Athi uSara angihlekanga. Wathi uSimakade cha ngikuzwile uhlekile. Hallelujah. Manje amahloni uSara ufuna ukuphika ngoba uyitshela ukuthi noSimakade umhidele information naye uyahideleka. Ngoba ezinye izinto singayihida kodwa kuThixo zisobala. Uthi ke ngalesi sikhathi ngonyaka ozayo wena zobe usenendodana. Sena 99 lapho Abraham. Hallelujah. Amen. Sena 99. Uthi uNkulunkulu ngalesi sikhathi ngonyaka ozayo wena uyobe usenendodana. Hallelujah. Uyiqamba igama ukuthi uIsaka. Hallelujah. Ukhulunywa ngento engabonakali bazalwane engakabikho. Kodwa futhi bathiwa ungayethi igama ingakazalwa, le isiyethiwe igama ingakazalwa. Ngoba amazwi kaThixo awuzukuphunza. Amazwi avela kuNkulunkulu awaphunzi. Noma isibeletho singathiwa siyashishuluza, kodwa amazwi azongena straight esibelethweni ayohlala endaweni lapho ezobulela khona ikhaya. Akusikho kuphela isethembiso, kodwa amazwi abemakhulu ngoba kwazi ukukhomoza into engaphakathi kwavuleka. Hallelujah. Amen. Washaya isikhathi uNkulunkulu wabonakala kuAbraham.
yatholakala indodana. Haleluya. Wakhulela uSara kwi-age lapho esithi khona ngeke kuze kwenzeke. Kodwa wakhulela uSara yatholakala indodana. Khona lento engiyithandayo la, ngithanda lokuthi akushiwo ukuthi umntwana ngoba bengaba nenye ingane ngaba umfana noma intombazana, but izwi kaNkulunkulu lishutha straight ukuthi kuzoba khonanda. Yingakho bazalwane bakuthiwa siyakhuleka kwesinye isikhathi bese siyathandabuza sesithena uNkulunkulu noma ayikho noma yini uNkulunkulu shutha lento oyifunayo. Sengiyavala. Cela ukuvala kanje. Aphelile amathemba endleleni. Aphela amathemba endleleni. Aphinde aphela amathemba endleleni. Kodwa izwi laNkulunkulu aliphelelwa ithemba futhi akuphelelwa isikhathi. Anti ibani bazalwane. Noma ubhekene nani bazalwane. Uma kwenzekile mhlawumbe ube mncane la, hamba uyoba mkhulu la ongeke usuvinjwa khona ukuthi ube mncane. Uma kwenzekile mhlawumbe wabona ngathi umncane la enkonzweni, hamba wakhule ekamereni lakhe emthandazweni. Umthandazo uzokuthandaza uzokwenza ukuthi ube mkhulu la. Because uThixo uzomkhuleka, uzovula neminyango le wena ongakwazi ukuyivulela wena ngokwakho. Musukuthi mawubona ngathi umncane la bese ufuna ukuba ngumsindo, ufuna ukuthi ubuka isiphithiphithi, hamba uyoba mkhulu ekabelweni lakhe emthandazweni. Iphasika ngithola ngithuba lokuthi ngihlabelele phambili, hamba omkhulu emthandazweni wakhe ekhaya. Abo hlabelele ekhaya. Ngabe uNkulunkulu hayi ukuthi uzomuza masulana. Uzomuza usekhaya. Uze nomthandazo ekhaya. Uze nomthandazo la ongeke ufanele umuntu. Uze nendumiso yakhe ekhaya. Ithi mayifika la ngeke ifanele umuntu. Ubaba wesizwe okhaleni lakho bekile sezweni. Haleluya. Umusizwa ngathi umncane la yiba mkhulu ekhaya. Hawu yiba mkhulu emtabeni. Shuma yezihlahla ziyayizwa. Shuma yeza imveli iyakuzwa. Ungafuna oxulu, shuma yeza lokho phambi kwakho uyakuzwa. Waphuma ngesethembiso. Asikaze siphele endleleni. Safezwe endaweni esasikade sithengiselwe kuyo. Kwala noma uLothi esexabana endleleni, sekufanele bexabane noAbraham. Uzwakala uAbraham khona lento besisho uNkulunkulu ukuthi uhamba phambi kwami ungabi nasici. Uthi uAbraham uyalibona kodwa lelizwe phambi kwalo likhulu kangakanani. Into ongayenza mina ngathi mangiphuma wasexabana belusi kahle kahle sekunengcebo phambi kwabo, sekunengcebo eyayisinkulu bazalwane eyiphambi kwabo. Kodwa manje wabuka uAbraham ukuthi ngeke ngibuke lengcebo, kodwa ngibuka ukuthi uNkulunkulu uthe hamba phambi kwami ngenasici. Wathi hayi ngoba uyalibona izwe likhulu kangaka, mina mawena ushona ngasempumalanga, mina ngizoshona ngasentshonalanga. Hamba udle incebo yakho. Singaxabani sixatshaniswe izitha esiphiwe uNkulunkulu. Amakhono axabana ebanga ukuthi kunezinto uNkulunkulu ayiphawa phezona. Singaxabani, hamba izwe elikhulu, hamba izwe elikhulu. Ungavumeli ngisho nabelusi bakho, ungavumeli ngisho nabangani bakho, ungavumeli ngisho nezihlobo zakho, ungavumeli ngisho nabaphululi ngoba khona abantu abanophululu ngisho nasenkonzweni, ungabavumeli nabaphululu. Hamba singaxabani.
sothi noma uhlangana nathi endleleni siqhawula sithi nceke yenkosi man of God usikwazi ukusihaga usijabulele ngoba sihambe kahle singaxabananga izwe elikhulu hamba mafumele into esiphiwa uNkulunkulu siphazamisa ukuhamba endleleni ungafumele ibusiso kaNkulunkulu zivimbe bazalwane ukuthi sibusiseke silibali ungafumele izinto uNkulunkulu asiphe zona ziphakamise kwabanye abantu